Mm. Ewu. Eyi, madoda. Ewu. Awu, siyangena, siyabingelela. Siyangena, siyabingelela. Hey madoda, siyakhuleka lapha ekhaya. Yawu, siyakhuleka lapha ekhaya. Kuthiwa kasizokhuluma ngomlanjwana. Khona umuntu engisamlindile namhlanje kuthiwa sizokhuluma ngomlanjwana. Ubevula ulife izolo kwasho ukuthi ngibhizi izolo. Busy. Akakhona ukungena kulo life wakhe. Hey! Oh madoda. Manje hayi, ngisalindele nje ukuthi angene kuze kukwazi ukuthi ngizame ukuthi kuthiwa sizokhuluma umlanjwana. Kuthiwa umlanjwana lo sizokhuluma ngawo, ukuthi umlanjwana yini umlanjwana? Umlanjwana yini, uyathwasa yini? Eyi! Uyathwasa nomlanjwana. Unaso nesikhwama, siyasithola nesikhwama sasekhaya komama. Umlanjwana. Umlanjwana uyasithola nesikhwama sasekhaya komama. Yebo. Ewu. Eyi. Madoda. Indaba zinkulu-ke manje. Ngisalindele ukuthi kungene le nsizwa. Ngizacela abalokhuzana aba-invite abafuna uku-invite ukuyi-invite kwabe i-invite ukuze ikwazi ukungena lapha ngizwe ukuthi ithini kahle kahle. Kuthekani kule nto yomlanjwana nokuthwasa kwawo nesikhwama. Umlanjwana. Eyi. Eyi. Ngingenele leyo nto nje. Olife angibabambe mina uma ngisasebenza. Angibabambe olife uma ngisebenza. Kufanele ukuthi ngifike ngisebenze mase. Eyi. Mase ngifree-ke bese-ke ngiyangena ko-life. Kodwa-ke akwengizwe ukuthi ithini le nsizwa. Ngakho kuthiwa ngibizwe insizwa lapha. Lokhuzana. Sizokhuluma ngendaba yomlanjwana. Umlanjwana uyathwasana ngoba ngizwa nabanye bethi bona banayo izikhwama, beyimlanjwana banezikhwama. Hey, hey, uNkulunkulu wezulu. Hey! Hey! Hayibo! Kanti kwenze njani? Kanti kwenze njani? Kanti kwenze njani? Uyeza. Akakeza kwelizikhehla lami kwesithi ukubhunga.
wesithi ukubhunga ngiyinsizwa ethandayo mina ukuthi ethandayo ukuthi ibhunge izindaba ezifana nalezi ukuze abantu basizakale baqonde futhi ukuthi kwenzakalani. Ngiyayithanda ukuyibhunga lezi ndaba zomoya ngokwelashwa kwabantu ngoba abantu ngiyabathanda mina, kodwa ngithanda besilisa kakhulu, ayi abesifazane ayi. Ngithanda besilisa kakhulu, abantu besifazane angithanda ukwelapha abantu besifazane. Ngiyabelapha nje phela ngoba nabo banayo inkinga le esinayo. Eyi umuntu wesifazane angithanda ukubelapha labo bantu besifazane, angithanda. Mina-ke uma uphapha kuleyo wami ulife ngiyakubhlokha, akwenzeki. Uma uphapha nje ungangeni uzophapha la. Uma uphapha mina ngiyakubhlokha, ngilokhu ngiphendulana nawe ngoba ngiphendulana nesithutha mina. Uma uphapha nje ngiyakubhlokha-ke kulo wami life, ngibhlokha nje ngubekele eceleni. Ngiyakubhlokha mina, khohlwa. Ngiyakubhlokha mina kulo wami life. Hayi mina anginaso isikhathi sabantu abasanganayo futhi, anginaso nje isikhathi sabo. Uma ungiphaphela ngiyakubhlokha ukuze uhambe uyongena kwabanye olife. Ngiyabhlokhana-ke mina manje-ke ungangeni nokuphapha la. Uma uzongena nokuphapha ngizokubhlokha. Uma ungena nokuphapha ngiyakubhlokha. Angimfundi umuntu ophaphayo, umuntu ophaphayo angimfundi. Angimfuni umuntu ophaphayo. Hayi ngingane lensizwa nabanye futhi abafisa ukungena sikhulume ngawo umlanjwana, isifice sesikhuluma phakathi, sesiphakathi babuza imibuzo ngomlanjwana. Bangangena nje abafisa ukubuza imibuzo kule nkulumo esizoyikhuluma namhlanje, le nkulumo esizoyidingida nalensizwa le ethi ifuna ukungena idingide nami udaba lomlanjwana. Ona ngisengena. Khehla lami sawubona kunjani? Babu njani? Siyaphila. Imehlesisa lapha. Ehlesi. Ngiyaphila bhuti, hayi. Uzinyane lo, ukhumali sibongo. Uzinyane. Usiyami. Kuyikuthi-ke mina nginazi, ngibuye nginganazi, nginibuka nje ngokunibuka. Anginazi, ngidibana nani nje kulama video asitishwayo. Kuyikuthi-ke mina ngisingi umuntu osititshayo, angikwazi ekwakusititsha, angikwazi ekwakuhlanganisa. Angisingi umuntu osititshayo, mina ngifuna Abantu emazibuko bayinkinga ngoba kade sengibuka abanye ku-life wami izolo betshela ukuthi kuyaliwa, ngathi mina cha akuliwa ngoba ngithanda indlela umfowethu akhuluma ngayo, iyangichaza futhi yenza ukuthi thina abantu bakwaZulu siphokophele ey'ntweni zethu. So manje into enabantu nje phakathi igcina manje abanye sebethi hayi ngizokufaka mina, abathi hayi yena cha akuliwa la. UmZulu nomZulu sikhuluma izinto ezibalekile ekuyizona futhi abe sikhuluma ngazo. ya Angazi noma ngamanga ngekhle. mina khehla lami uyazi ukuthi izinto zomoya ngiyaye ngiyithande ngoba umoya nesintu kuyinto eyodwa. Angithi ngakho ngithi ke kuyinto esebenzisanayo. angithi ngakho ngithi mina mkhulu ezitha abantu ababelaphi noma abantu abasebenza ngabantu, izinto efana besiphilisana ngazo izona lezi. Akekho umuntu ongathi mkhulu kunomunye noma unzima kunomunye, kuphela ukuthi asibambisaneni ngesintu sikhuluma inkulumo eyodwa. Ukuthi-ke mina ngiyaye ngayithanda izinto ezithi mayihlanganisa abelaphi iphinde ihlanganise ney'guli, ngoba manje into uma uhlanganisa abelaphi uphinde uhlanganise ney'guli, kunolimu lomuntu owelaphayo noma kunolimu labelaphi,
kuphinde kube nolimu lomntokazi. labelashwa noma Yes. neziguli, Yes. labelashwa noma neziguli kunolimi. Phinde futhi la ukungafundiseki kwabelaphi noma ukungafundiseki kwethu singabelaphi ey'ntweni okufanele ukuthi siyikhulume ey'gulini, yizo lezi ey'dala ukuthi uthole ukuthi abantu sebeyaxabana, sekukhona omunye Iyaxabana, kunjalo kakhulu phela. nomunye owazi kakhulu kunomunye, kwase kwenzakalani ngoba asikhulumi ulimi olulodwa singabelaphi futhi Yes. asikhulumi ulimi oluthambileyo ey'gulini noma kubelashwa, ngoba ulimi lwabelaphi lunye, ulimi lweziguli lukaningi noma lehlukene kaningi ngoba iy'guli ziza ney'gulo ngokwehluka ngokwey'nkinga ezizodwa kodwa ziqhamuka ngendlela ey'hlukile kuziguli. Yes. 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 So-ke manje Yes. ulimi labelaphi lunye, ngoba abelaphi fuze ngabe abelaphi balapha izigulo zomzimba kubantu, balapha imimoya kubantu, okuyibona abantu abagulayo beguliswa imimoya nezigulo zomzimba. So Yes. manje uma umuntu eguliswa izigulo zemimoya noma zomoya, kuthiwa unabantu abadala unemimoya, yebo, usuke ehlushwa imimoya, usuke engenayo imimoya kodwa usuke ehlushwa imimoya lowo Impela. muntu lowo, umuntu ogulayo. Aphinde futhi umuntu egule enyameni, agule enyameni, bese-ke ngimangala mina ukuthi singabelapha abanjani thina uma sizolapha imali noma selaphe inhlanhla noma selaphe into yokuphakama noma selapha amabhizinisi. Yeah. Umelapha onjani ulapha amabhizinisi noma ulapha ukuphakama noma ulapha inhlanhla, ngoba ukwazi ukubona inhlanhla yomuntu. Uma ukuthi ubona inhlanhla yomuntu ungale kokucabanga kwey'dalwa zakhe. Uma ukwazi ukubona inhlanhla yomuntu, inhlanhla yomuntu awukwazi ukuyibona, ukwazi ukubona iy'nkinga ezivimba ukukhanya kumuntu noma ey'vimba into engathi ubuhle obungeza kuye kodwa kuvinjwe iziguli nezinkinga. So-ke manje uma ukwazi ukubona inhlanhla yomuntu, mina uyangigeja, mina nje siyagejana nalowo muntu lowo, ngoba ngazi ukuthi uma welapha umuntu usuke uzokwelapha iy'nkinga, usuke ungazile ukuzolapha inhlanhla yakhe kodwa usuke uzolapha iy'nkinga ey'vimba ukukhanya okuzoya kuye. Inhlanhla iyayiphakamela kuye noma okuhle noma ukukhanya kuyaziphakamela kuye ngalesi sikhathi umsusela izinkinga ezimhlukanisa nokukhanya noma umkhiphe ebumnyameni umlethe ekukhanyeni, bese-ke inhlanhla iyaziphakamela ize kuye ngoba kusuke kungeyakhe, kusuke kungesiye kamelaphi, usuke engayithathi futhi kumelaphi. So-ke manje ulimi lwethu luhlukile nolwey'guli, kufanele ukuthi ulimi lwethu libe lunye. Engizama ukukunqanda-ke mina noma engizama ukuthi sikulungise singabelaphi ukuthi sikhulume ulimi lunye, njengoba sisuke silapha iziguli zamakhaya, iziguli zezidalwa, iziguli zamadlozi, izigulo zey'thunywa, izigulo zemisamo, izigulo zokuzaleka kwabantu. Izinto ey'njalo ukuthi abantu bazaleke kanjani, imilando yabantu ngokwehluka kwayo, selapha lezo zinto lezo, selapha ubumnyama obuvimba ukukhanya kumuntu akhanyelwe izinto, hhayi izinhlanhla nezingcebo zabo neminotho ephezu kwabo abantu, aselaphi lezo zinto lezo. Kodwa kumuntu uma efika kuwe ezofuna umnotho nenhlanhla nokukhanya njalo nomcebo, mina angazi ukuthi uma umelaphi unike umuntu umcebo, usuke ungacebi ngani wena uzimele nje gelekeqe ubonakala ukuthi ucebile uma ukwazi ukukhipha imicebo, ukhiphe ney'nhlanhla. Yini wena ungabi nenhlanhla uma ukuthi umuntu owelaphayo welapha inhlanhla? Yizi izinto engiyibuza zona mina ukuthi wena muntu ususuka nje uya kumazibuko uthi uyofuna into yenhlanhla, into yokuphakama, into yomcebo, uya lapho uthi uyofuna umcebo umazibuko engacebile, yena kanjani
uyifuna kanjani umcebo kuMazibuko engacebile yena uMazibuko, ngoba uMazibuko uthe welapha abantu, welapha imimoya, welapha izinkinga. Akashonga ukuthi welapha inhlanhla, akashonga futhi ukuthi welapha umcebo, akashonga ukuthi unikezana ngemicebo noma ngenhlanhla noma ke ngomnotho. So manje mina ngiyaxakeka ukuthi thina belaphi lufika kanjani lolu limi lwethu ekuthenini mina ngiphethe umcebo ngizokuphakamisela umcebo wakini, wakho uzalwe nomcebo wena ngizokuphakamisela umcebo wakini noma wakho, ngoba umuntu uma umelapha izinhlambuluko zomlomo, inhlambuluko zamanzi, inhlambuluko zeimpande zomhlabathi, impande zomhlabathi, yizi izinto, inhlambuluko zomlilo, yizi izinto esilapha ngazo abantu, esisusela ngazo abantu inkinga endleleni yokukhanya ukuze kukhanye kubantu. Manje ke ngiyaye ngimangale, sengikhulume kakhulu nje, bengithi mhlambe size lapha sizothinta indaba yomlanjwana, iwona bengiwungenelela mina, angingeni lapha ku TikTok mina. Ngisuke ngiyikhulumela nje lezi zinto zami zokulumbanisa amagama nokukhuluma lezi zinto zami, nokuthi ke mhlambe ngihambela ama podcast la engisuke ngibizwe kuwo, ngoba mina angibizwa nje, angihambe ngibizwa futhi angaze ngalikhokhela ulwazi engalinikwa amakhehla, ngoba ngiyalwazi lolu lwazi engalinikwa amakhehla ukuthi luyiqiniso. Futhi angeke uzungibone ngihamba ngingena ngithi ngiyafonela abantu, ngifonelela ukuthi bangibize kuma podcast abo, nix, ngoba angizwani nento mina ezofuna ukungikhokhisa ngikhokhela ulwazi engalinikwa amakhehla. Uma ufuna ukungibiza kwi podcast yakho uzongibiza nje, ngihambe ngifike ngikucacisele lento ofuna ukuthi ngikucacisele yona, sedlule kuyo. So ke manje njengamanje mina ngizokhuluma ngendaba yomlanjwana, ukuthi umlanjwana yini umlanjwana, ngoba manje abantu uma belalela inkulumo osuku ikhuluma, bayilalela kule party bona efunwa yibo, noma abafuna ukustisha, noma abafuna ukuphikisana nayo, noma abafuna ukuvumelana nayo. Kuleyo party le umuntu athinte lapho bese inqamula, angayiqedeli inkulumo ngoba ufuna lento ayifunayo. Mina ke ngasho nalapha kuManchester Ntodo ngathi mina angizwani nomuntu ongisititshayo, ngifuna ukuthi nje ungibize kahle, ngihlale nje nawe phansi kwesichazelana ukuze sokwazi ukukhula, sikwazi ukuya phambili ukuze izinto zikwazi ngoba kuhle, ngoba inkulumo yethu ngiyayithanda ngoba khombisa ukuthi ukukhula kukhona. Okay, into engifuna ukuyithola, noma ngifuna nje ukuyiqala nje khehla la eduzane qala, ingakayi kude kwi-podcast noma kwindlela, kwi-podcast yakho noma kwindlela wena okhulume ngayo uma uqala uthi umuntu omlanjwana akavumelekile ukuthwasa, isn't it? Angithi kunjalo khehla lami. bese Akathwasi siyabuya ke khehla, umuntu omlanjwana angithi umuntu ozaleke ozalelwe ekhaya, angithi yebo, ingane yentombi, ingane yentombazane, ingane yentombazane. Uma kuyingane yentombazane, siyabonga kwizipho, siyabonga kakhulu, ungathi bengaqhubeka njalo. Uma kuyingane yentombazane eMazibuko, okushuthi ingane ezalelwe komaluma, ngithi yebo, ingane yentombazane vele izalelwa komalume, ihlale komalume, ikhuliswe komalume, ikhanyisele komalume. Yebo, samba kahle ke mkhulu. Uma kuyingane ezalelwe komalume, ngamafuphi ithonga la komalume, kanti lengane igadwe ubani? Ngoba uma iqala vele izalelwa komalume, okay, uyise wayo wenza ukuthi angayihlawula ingane yakomalume, yini into ezoyivimba Mazibuko ukuthi iqhubeke ithwase? Cause ithonga la komalume definitely sure linamandla okudlula ithonga la kobaba. Kobaba vele uma uthi unakusisa kahle, thina Mazibuko silolu hlobo lwabantu osinikezwe ukuthi hayi
ngoba unengane awuhambe ugcwalise kodwa idlozi noma ithonga elinamandla kahle hle ithonga la komalume ekuyilona guidance yokuqala umntwana athi mayiqala amazibuko enzela izinto eziningi noma simhlolela siyinyanga sithini kufuneka ithongo la kuphi la komalume noma thiwa kwenzakaleni kuvela ithonga la kuphi la komalume ngifuna amazibuko sambe kancane. Okay, umbuzo wami uthi Khehla, yini engavimba umntwana omlanjwana ukuthi athwase ezaleke komalume ekubeni ithongo la komalume kuyilona thongo elinamandla okudlula leli lethu siwobaba? Mana kancane ke Khehla lami ngisafuna Niyaphila wethola inhlanhla? Siyaphila mkhulu, ninjani? Siyaphila. Phila Fikso. Namandla lenkulumo enikhuluma ngayo mali. Ayona mfuthu. Okay, ngibuyile ke Khehla lami ngiyawuza umbuzo wakho uthi nayini engavimba umntwana ukuthi athwase uma ezalelwe komalume noma embethwe lithonga la komalume. Ngiyakuzwa ngisewuchazile. Ngizocela Angithi Mazibuko ngifuna sambe kahle. Umlanjwana ingane ezalelwe, ingane yentombi ezalelwe komalume cause iwumlanjwana. Igama elithi mlanjwana Mazibuko khumbula ukuthi amagama igama negama kwaZulu line meaning yakhona. Uma kuthiwa umlanjwana lo muntu kunomlando ngaye ukuthi uzaleke kanjani, unomlando njobe kanje akanaso isisekelo, unomlando of which lo muntu uyingane yala ekhaya komalume. Thina abashana kumele sikwazi ukumsekela ngoba uma simlahla thina uyise wakhe umlahlile ilokhuzana isisekela sikho kuyena. Uma igama lisithina sithi thina lo muntu umlanjwana ufike so wenzani? Yebo Khehla lami igama elithi umlanjwana lisho umlando nyana noma umlanjwa, umlando omncane angithi uyalizwa igama lithi umlanjwana lisho umlando omncane, lisho umlando omncane angithi ngisho uthi umalume umalume enganeni kadadewenu umalume kusho ukuthini ukuba umalume? Kusho ukuthi ungumama wakhe wendoda futhi ungumuntu omkhela kancane omluma indlebe awumniki konke kodwa umkhela kancane. Yes, umkhela kancane kulokhu kwala ekhaya ukuze akwazi ukuphila. Okusho ukuthi malithi umkhela kancane akusilitho ngala komalume elinamandla. Okay ke into ezokwenza ukuthi ngikutshene mina ukuthi ithonga la komalume alinawo kanjani amandla. Isandla esiphayo isiphi phakathi kwa left no right? Isiphi isandla esiphayo phakathi kwesandla sokudla nesandla sokunxele wemntungu ambulazi mzilikazi amashobana? kuya ngawe, kuya ngokuthi ke Khehla umuntu usebenzisa siphi isandla. Umuntu maye u-left usebenzisa u-left, uma u-right usebenzisa u-right. Kuyenzekani ube umlanjwana usebenzisa u-left? Yeah, uzale komalume ngithi. Okay ke sesiyavumelana ke fanele ukuthi sivumelane ke lapho. Ngithi mina ke isandla esiphayo isiphi, esamukelayo isiphi phakathi kwa left no right? Isandla esivamise ukwamukela kubantu abane kodwa mangiyibuka la olisa Mazibuko njengoba kade ngisho ngithi kuya ngawe ukuthi usebenzisa siphi kodwa uma thina samkela mina ngu-right, mina ingane yami iwu-left. Uma ithatha into kimi uma wakhe u-right, ingane yami iwu-left. Uma ithatha into kimi iletha bani? Iletha u-left. La into engifuna siyiqonde asambe kahle, asambe kahle ngilini Mntungu mana sizophendulana kahle Mntungu Khehla. Yeah,
isandla saka right si representa liphi ithonga, la kobaba esaka left si representa liphi ithonga. komalume. Okay ke, isandla esiphayo isiphi isandla esiphayo phakathi kwesandla sakwa left nesakwa right? Ungiphendule nje lapho. Hayi Mazebo, what if umuntu usebenzisa left? Ngisacela ukubuza khehla lami, isandla esiphayo nesandla isiphi isandla esiphayo phakathi kwa left no right? Uzothi phela vele Mazebo u-right ngoba vele abantu abaningi basebenzisa wona. Usuqedileke yini ebiyenza ukuthi emadaleni uma usebenzisa uleft uthi usebenzisa isandla semfene izinto zakho uyayijija, bekushaye bethi sebenzisa uright ngoba uright iwona ophayo. Kungani bekwenziwa kanjalo? Yebo bebegcina beyiyeka ngoba kuyindalo noma ukukhubazeka. Uleft ukhubazekile. Uma umuntu nje ezosebenzisa uleft usuke ekhubazekile. Usuke ukutshela ukuthi izinto zakhe uyadida, ngisho ungalwa naye umuntu ka left. Umuntu ka left nje mawungalwa naye manje engakhona ukukusheshisa nje akwehlule ngoba ushaya ngesandla sokuvika. Ushaya ngesandla sokuvika, wena uthi usalindele ukuthi uzokhipha ngo right, akushaye ngo left yena ngoba ujijekile yena qobo. Ujijekile, uzumbone ngisho ebhala eseklasini mayibhala uyagomondela ame ngapha aqale ngapha yele, wena uqala ngapha uyale, yena uqala ngapha uyale. Uyabona ukuthi lo muntu lo unenkinga, ukhubazekile. Okay ke, o left bakhubazekile futhi izinto zabo isuke ijijekile. Kukhona into okufanele ukuthi ilandelwe ngaye lo muntu lo. Kuyikuthi abantu abaningi abakwazi lokho ukuthi kunento kumele ilandelwe ngomuntu owu left. Asingakhulumi ke ngo left, sipha ngo right, samukele ngo left. Yingakho ithonga la kababa uyilona eliphayo futhi ilona thonga elicebileyo ngoba umcebo ungamafutha. Umcebo uvela phezulu elangeni. Ilanga limelela ubaba, inyanga imelela umama. Inyanga mayimelela umama igubuzele iyahlanza. Ilanga likhipha okungamafutha okuwumcebo okuyikona okufanele ukuthi kwemukelwe kuvela phezulu, kumukelwe umntwana. Ekwemukela ngesandla saka left uqhamuke esandleni saka right. Manje kufanele ukuthi siyilungise lento ukuthi ithonga la kamama linenhlanhla noma ithonga la kamama liqhwakela umntwana. Ithonga la kamama linesisekelo, kodwa uma lipha abakubo ithonga la kamama. Yingakho lincenqwa ithonga la kamama uma intombi yogana, likhishelwe inkomo, lincenqwe ukuthi alihambe liyosekela lo yamntwana ukuze akwazi ukuthi angalambi lapha yakhona. Lifike ligana indoda, lisebenzisane nendoda ukuze yondle ingane yabo esuke emzini. Lisebenzisana nendoda, lixhumana nethonga lendoda ukuze alingeni kowesifazane kodwa lingene endodeni qobo ngoba basuke sebemuntu munye. Futhi indoda yona isuke isiwubaba kulo muntu wesifazane. Isuke isiwubaba indoda kulo muntu wesifazane bese lifika ithonga. Ubaba akhiphe inkomo yesigcobo. Inkomo yesigcobo iyinkomo yokuhlabisa umkhwenyana imqinisa ukuthi akwazi ukuthi abambisane nethonga elifika nomfazi ukuze akwazi ukumondla nezingane zakhe. So manje alikwazi ithonga la kamama ukuba nenhlanhla. Linenhlanhla einganeni zalo ezizalwa omalume la ekhaya. Kodwa ingane yentombi isekelwe kuli ithonga la komalume, kodwa isipho siqhamuka kwababa. Isipho ngoba ithonga eliphayo elakwababa. Sibuyele lapha ke ekuzalweni kwalengane ezalwa intombi la ekhaya. Ingane mayizalwa intombi lapha ekhaya, ingane mayizalwa intombi lapha ekhaya isukile icala lapha ekhaya. Yingakho kufanele ukuthi njengoba kubikwe umlanjwana emsamo, kubikwe umlando wayo omncane
emsamo ukuthi ukuze ithonga lala ikhaya limazi likwazi ukumhlephulela kwelinakho la ikhaya lomntwana kufanele ukuthi abikwe ngokomlando wakhe ukuthi lengane le izalwa udadewethu ingakho engabikwa unina ebikwa umalume ngoba kufuneka umuntu oyindoda lapha ekhaya akufuneka umuntu owumfazi lapha ekhaya so manje kufuneka umuntu oyindoda lapha ekhaya ozokwazi ukuyomncencela amcelele ukuthi laba abantu bala ekhaya bamhlephulele hayi bamnike konke bamhlephulele akwesibuyeke sizila nakho yanake lo mlanjwana senuthi wasisile na unika isikhwama sala ekhaya usuyahamba lo mlanjwana usuyagana ungowentombazana bese uvela uyagana lo mlanjwana uhamba naso lesikhwama sala ekhaya uhamba nayo lenhlanhla yala ekhaya kwenzakalani seniyinikile lengane niyinika inhlanhla la ekhaya ihamba naso iyogana kufanele ukuthi siyilungise lento yalomlanjwana ukuze izokwazi ukuhlala ngendlela okuyiyona ingakho ngithema ngena la sikhuluma ngathi kufanele ukuthi thina belaphi sibe nolimi lunye ukuze sikwazi ukwelapha abantu uma sinolimi oluhlukene njengezigule ezifika zineyinkinga ezihlukahlukene vele sizolahleka sizogcina sithwasisa abantu abayimlanjwana sibathwasisa idlozi lala ekhaya idlozi labantwana bala ekhaya isipho sabantwana bala ekhaya sisinika umlanjwana aphume naso uma esengezwani nomalume abaleke naso lesi sipho ayokwakha lapha athi uyokwakha khona uma seka ingakho nomntwana wentombazane engenasabele ekhaya umntwana wentombazane banikwa nje kanjena ingoba thina sibalekela izinto zethu eyilapha emsamo sehlula ukuba amadoda kugcine sekunikwa besifazane ngiphinde ngibuye ke ngizokulungisa lokho ukuthi kungana besifazane benikwa ubabona bephumelela kakhulu kunathi izingane zakwethu zamantombazane uyibone iphumelela ingoba isuke zonile niboshiwe ninemsamo ukuthi nibabukile bazalela la ekhaya bangcolisa umsamo nesithebe salapha ekhaya njengoba besingcolisile umsamo nesithebe salapha ekhaya okusho ukuthi ingane abayizalayo ingcolile kulomsamo ilicala kulomsamo iyona edala ukuthi ubona abafana bala ekhaya bengaphumeleli kuze kube khona isivumelwano phakathi kwanina oyintombazane kadadewenu nawe ukuthi muse emsamo uyomkhulumela namakhehla la ekhaya ukuze akwazi ukuvulekelwa izinto uma kuyikuthi uma wakhe uxabene nawe kunzima ukuthi umshana lungiselwe ingakho ekwazi ukuthi izinto zakhe ziyolungiswa ngaphandle zilungiswe ngaphandle zilungiswe emahlane zilungiswe ezintabeni ngoba namhlanje sebelungiselwa ukuze ilunge yini into edala ukuthi ilunge mayilungiselwa ngaphandle ingoba ithonga elimqongile nelimuphayo elikayise lingaphandle kwegcekela la ekhaya uyabona so manje kufanele ukuthi siyilungise lento yalomlanjwana siyilungise lento yalomlando ukuze izokwazi ukuthi ikhuluma into okuyiyona wena ngane owumlanjwana usuku uhlala ugcamalazile ngaso sonke isikhathi umele amacala enziwe uma wakho ekhaya kubo umele amacala enziwe ubaba wakho ekhaya kubo kama wakho usuku uphakathi nendawo unenkinga edinga ukulungiswa bese kuhlanganiswa leli ithonga ukhishwa lapha ekhaya uyokwazi ukuthi wakhe uma uyingane yomfana manje uma uyingane yentombazane uyacelelwa ubikwe mawuqeda ukucelela ubikwa ubese uthola umshado ugana uphume lapha ekhaya inkomo zisale lapha ekhaya kukhokhwe la ekhaya ngoba vele wena ube licala kukhokhwa amacala ngawe enziwe uma wakho ukuthi akuzalele lapha ekhaya inkomo ke ingakho zizodliwa umkhulu zidliwe omalume ngawe mshana ngoba wena vele ulicala la ekhaya ungcolise izithebe nomsamo walapha ekhaya ngokuthi unyoka kuzalele la ekhaya engaganile engcolisa
futhi akube kusalungiseka ukuthi umshana uzalekela ekhaya kuze kufike inkomo eziyomlobola maye intombazane angithi uyangizwa kuze kufike inkomo eziyomlobola yizona ezimela ukwephuka kanina lapha ekhaya ngoba unina usuke ingane futhi usuke intombazane lapha ekhaya iba nenhlanhla leyo ngane yokugana iganiso ukuthi unina kufanele ukuthi licime leliyacala likanina elenze kumkhulu wayo elenze kubaba wakhe alenze kwabakwaba alenze emsamo womkhulu mayisilotsholiwe kuyahlanzeka kuhlanzeke ingane icala liphume la ekhaya liye kwamama ongemama liyogana bese kubuya inkomo ezizokhokha inkomo ikababa lobola ngazumama onezingane zakhe ezingabanga nenhlanhla yokugana zagcina seyizalela izingane lapha ekhaya so manje ithonga la komalume sasithi sizoyenza ibe yi-podcast lento ibe yi-episode sinophathanani kusho ukuthi kwagcina kungenzekalanga ngoba sakhuluma ngeitabane sakhuluma ngazo zonke lezi zinto lama kukhona ivideo nje sazophuma enzima kakhulu nayo sakhuluma ngazo zonke lezo zinto lezo sasithi sizofika kulento yokuthi kuthiwa ithonga la komalume linamandla kodwa ulefty owakomalume uright owakwababa kuza kanjani ukuthi isandla sipha kube esaka baba kodwa bese kuthiwa ithonga la kamama linamandla ngangithi ngizoyicacisa lento ngoba sesiyicacisa lapha nje njengamanje ngoba siyicacisa lapha bengifuna ukuthi siyendlale sikwazi ukuthi siyilalele ngoba leli igama elithi umlanjwana lisho khona ukuthi akaphelele lapha ekhaya unomlanjwana nezinto ayiphiwa la ekhaya zihleshuliwe zihlukene phakathi ngoba kunamacala amabili aphezulu kwakhe unamacala amabili aphezulu kwakho umlanjwana unamacala amabili ngizokhuluma kulimi labelaphi ngithi unendiki nendawe umlanjwana ngizokhuluma ulimi labelaphi ngiphinde ngithi unendiki nendawe unecala likayise eliyindiki unecala likanina eliyindawe ingakho kufanele ukuthi agxotshelwe amagobongo alashwe indiki nendawe angaphakanyiselwa ikhwama zalapha ekhaya ngoba mayephakanyiselwa ikhwama zalapha ekhaya angagcina angagananga lo mntwana angagcina beneyinkinga zokuqhwakelwa amakhehla agcine elwa uma ethola umlingane noma ethola azophilisana naye balwe ngoba useqhwakeliswe izidalwa eziqhwakela umsamo lapha ekhaya niyamcindezela ke lo mntwana nina manimnika umsamo la ekhaya nimnika ikhwama zalapha ekhaya nimnika ukukhanya nenhlanhla neinsikelelo zalapha ekhaya ibusiso zalapha ekhaya niyamgqilaza lo mntwana nithi nina ithonga la kababa wakhe limbulale lizombulala ke ithonga la kababa wakhe ngoba lizoza kuye lingcolile limfice nenhlanhla athe salindele ukuthi kuyaqhubeka okuhle kubhidlike kubhidlizwa yini kubhidlizwa yithonga la kababa lithi liyafika lithi ngoba unakho lokhu ngicela ungigcinele engingakugcinanga nokuphezulu kwakho ngoba akupheli ukuthi igazi la kababa likhona kuwe ngaphandle mangakuthiwa sinayo indlela njengabelaphi esingadraina khona igazi lika baba phezulu komntwana sisusa isandla saka right aphile ngesandla esisodwa sakwamama ngoba yena ungumlanjwana futhi uphiwa litho ngala kwamama sifanele ukuthi simhlukaniseke lo mntwana simdrain igazi lika baba silikhiphe ingakho ke mfoka Khumalo nigcina nizinyanga nibavalele ithonga la kababa ngoba lisuke liza ngedlozana liza nokungcola okungageziwe nihambe ke nithi niyovala ithonga la kababa niphakamise la kamama lo mntwana izinto zakhe zifika uhafu ngaso sonke isikhathi izofika ziyihafu ngoba ungumlanjwana uyabona manje sineyinkinga zalezi zinto lezi uzagcina sesetshenzelwa ingilozi yokuzaleka kwakhe eyamzalayo yamsekela lapha ekhaya nayo idinga ukuncencwa ikhishelwe inkomo yodondolo noma inkomo yesisekelo ukuze kwazi ukuthi alivumele ithonga la kababa likwazi ukucontributor ngokwelimi leyiphukuphuku kuye lo mntwana
Uyayibona? So manje ziningi lezi zinto kufana nalento abalokhu beyiphakamisa laba bantu besintu abangaqondi belokhu bephakamisa ukuthi umntwana omlanjwana uyahlengwa. Akekho umntwana omlanjwana ohlengwayo. Awukwazi ukuhlenga umntwana omlanjwana. Umntwana ohlengwayo umntwana ozalwe intombi sesekhaya yagana uyise. Amthole engakagani noma engabe uselotsholiwe engakagani uyena umntwana ohlengwayo. Ngoba umntwana osuke ezalwe yintombazane usuke liyicala ekhaya. Eliyicala lenziwa uyise, eliyicala lenziwa uma wakhe phezulu kwekhaya. So manje mfowethu uMalo mina angazi bese ngithi ngikhulumile ngiqedile njengamanje. Yabo nje mina ngikhulumile ngiqedile sengizophuma futhi ngoba ungizwa nje. So manje kufanele ukuthi siqonde lokhu ke mfowethu uMalo ukuthi sinenkinga thina belaphi kufanele ukuthi kwesihlangane ngelinye ilanga. Kwesikhulisane thina siyisodwa kuqala. Bese sizovela kubantu sesimuntu munye sesimpande yinye sesulimo lunye ukuze siyokwazi ukuthi sinqobe izigulo zabantu. Okwamanje asikazi ukwazi ukuyinqoba izigulo zabantu ngoba sinamandla ngokwehlukana futhi siyitshela ukuthi ubani ungcono kunobani, ubani wasebamkhulu kunobani, ubani wasethwasa 10 years, wase esebenza 20 years, wase elokhuzana. Mina nje ungibona khani ngiyoqeda u3 years noma u4 years ngisebenza. Kodwa ngendlela engiqeqesheke ngayo zinhlambuluko nje qha eziphila lapha ezikwami nengizenzayo njengoba amathongo eshilo. Ngoba ngibona nje ngiqeqesheke kanjena. Futhi mina ngeke ukukhulume nami ngomoya nokwelapha umuntu. Angeke ukwazi ukukhuluma nami ngoba mina inhlaka nginenye inhlakanipho ngeke uzuyazi futhi ungazi uyitshena ukuthi kunalapha engibhala khona. Ngoba ngisho nalapha kuphatha nani ngutshene nje imfihlo. Singazi noma ngingazi mina mhlawumbe abanye bayatshenwa. Ngiyangazi nokuthi itopic ithini nokuthi ngiyobhekana nobani lapha yana. Ngifika kuthiwa nansi itopic. Ngifike ngikhulume lokho engisuke ngikukhuluma ngoba kusemoyeni konke kusenhlakaniphweni yamathonga. So manje kunzima ukuthi ungakhuluma nami ngoba mina ngizokukhulumela into ongazazi nongayiqondi. Ngoba mina ngihambe kakhulu abelaphi sengibashiye kude abelaphi baningi abelaphi ngibashiye kude bancane abelaphi abangahambisana nami bangizwe uma ngikhuluma ngisho kufa angibaphathi ke laba beyiguli ngiye ngibahleke ngisho bekhuluma imsangano lapha kuma comment bekhuluma imsangano ngivele ngibuke nje ngithi hayi izingane lezi ngoba mina ngisho ngihlala nawe etafuleni nje ngiqala ngihlala nawe ngivele ngihleke ngithi hey wemadoda lapha uzokonakala la ngoba manje ngiyazi mina ukuthi noma ngabe yipi itopic ngisho ungangivusa ebuthongweni mina uvuka ukuthi Mazibuko angibhali phansi anginasi iscript mina ngi-80 angiyelithoka ngempela mina ngisuke ngikhuluma iqiniso nje ngilitshenwa amathonga la endlebeni into kimi ikhuluma manje sikhuluma ungibuza umbuzo ikhulume manje la endlebeni zami ngitshela ukuthi lo muntu ngobe kubuza kanjena kusho ukuthi nokuthi ngutshane exactly njengoba kusuke kushiwo la kulendlela. So manje baningi abelaphi okufuna ukuthi kwesihlale phansi senze isigungu nje sabelaphi sihlale phansi sikwazi ukucathulisana ukuthi hayi lokhu makumi kanjena kuma kanje, lokhu makumi kanje kuma kanje, lokhu makumi kanje kumanje, hayi ngoba sazi kodwa sisuke senzela ukuthi sikuvule inhlakanipho ukuze uzokwazi ukulalela amathonga akho ungalalela ama research la ni wa researcher ngoba niya researcher nibuye lapha nikhuluma izinto uma sekuvela abantu abaziyo ngixabane nabo abanye baze bagcina sebehubhana ngezibhamu betshela ukuthi omunye ufaka inhlabathi epolishini lomunye ubani wasenzani efaka inhlabathi. Mina nje ngisho ungangistitcha ngake ngakhuluma ngendaba yokuthwa semanzini mina kwasititshwa ngapha nangapha kwasititshwa ngapha nangapha kwasititshwa ngapha nangapha ngoba angikwazi ukustitcha mase ngihlangana nalabo bantu ngihlangana nabo elokuzaneni omunye wazi wacishe wangena kwi-swimming pool ebaleka ngingamazi ukuthi ubalekelani. Uyabona? So manje ziningi izinto mina angizwani nomuntu nje nabantu engekho ezingeni labo. Angizwani nje nabantu engekho ezingeni labo ngoba mina lento iphila kimi iyaphila. So manje nje ngikuhlephulela nje into encane ke mfowethu Khumalo mina ekhaya komama lami kwaKhumalo. Ekhaya komama lami umama Mtungwa ozala mina isalukazi sileyo lundo limahlikihliki ekhaya
esaganwa kwaMazibuko. Umama ke umuntu ngambulaza umzilikazi amashobana uNdlovu Bantu uNdlovu Macocoma umbulazo omnyama umbulazo ncwaba wona kabhejese ngome. So manje mina nje ekhehla lami nginjena nje angazi Asambe kancane singasheshi ngiyabona ukuthi usukudonsile singasheshi Mazibuko. Ikhona into Mazibuko ongathi uyikhuluma number 1 indlela zabantu number 1 ayifani. Number 2 uchaza wena uma ngikula nami ngumuntu kamoya angivamisile ukuthi ngithini ivideo ngangistintsha just to explain ukuthi okay kuma kanje uma ngikhumbula kahle ngathi mina kunesidalwa kunethonga kunehlozi akufani. Okay sibuya sizalana ke Mazibuko. Mfowethu Khumalo ngaze ngakubuza mina ngathi uyalazi yini idlozi nalokho okhuluma ngakho ngibona ngathi awuqondi. Uyabona nje mawuqala uthi kunesidalwa kunedlozi kunethonga. Okay ngizokuyeka nje uqhubeke mfoka Mtungwa bese nami ngizokulalela emva kwalapho bese ke ngingena lapho sikhulume ngazi idalwa lezi nedlozi nesithu nethonga lelo. Ngizwe ukuthi uthini. Ukuchaza wena ukuchaza ngendlela yokuthi okay kwaMazibuko ngokunderstanda mina ngazi ukuthi nangakithi mana Mazibuko ngazi ukuthi uyabona uma ngithi mina Mazibuko idlozi la komalume linamandla mina ngidonsa ngala komalume bakhona bakuba ubaba mina uXimba komalume kwaKhumalo mina ngidonsa ngedlozi la komalume isalukwazi sami maKhumalo ngidonsa ngaso nje ithi makukhona ezokwenzeka isona esiqhamuka kuqala. Okay edlozi la komalume linamandla why ngithi ngizoze ngilahleke Mtungwa ngizoze ngilahleke Mtungwa angifuni umZulu phaqa umZulu phaqa. Okay ngiyakuthanda ke lokho ukuthi ungumZulu phaqa. Akwe ngibuze mina ukuthi ubaba uyathumeka nekhaya ukhona nomuntu okwazi ukuthuma ubaba ekhaya makuthiwa nje nakhile ubaba akathumeki ubaba. Yes. Okay ubani ovumeleke ukuthuma umama ekhaya? Ukuthuma umama? Yebo. Ubaba ovamise ukuthuma umama. Ubani ovumeleke ukuthuma abantwana ekhaya? Umuntu ovumela ukuthuma abantwana ekhaya ubaba uyabathuma abantwana umama uyabathuma abantwana. Umama ubathuma kanjani abantwana mfoka Mtungwa mawukuthi umZulu ngempela ubathuma kanjani umama abantwana bebadala kunaye? Uma uthi bebadala kunaye angithi ingane ezendoda. Yeah. Ingane ezendoda. Yeah, ezendoda. Manje ngoba umama ingane uyifica la ekhaya uyifica la umama esuka kubo uyifica la ukwazi kanjani ukuyithuma ingane umama zibe zindala kunaye? Understand Mazibuko. Mntungwa uzolahleka kakhulu ngoba manje ukhuluma ngqondo Mazibuko zindala kunaye kanjani Mazibuko? Wemntungwa umuntu ophethe imbewu la ekhaya ubaba. Yes, yokuzala abantwana. Okay. Umuntu ophethe imbewu la ekhaya ubaba. Okusho ukuthi umama usuka kubo azokhera izingane zani zendoda. Kusho ukuthi uyithola phi ingane umama? Uyithola kubo. Zisuke zingeza kubo zindala zikade zikhona zisokhaleni likayise. Angithiwa ngizwe zindala zikade zaba khona okhaleni likayise ushoda nje ukuthi ayiproduce ngokolimi leyiwula. Ayiproduce ayifake emhlabathini zihlume zikhule zithele lezo ngane. Manje umama akakwazi ukuthuma izingane la ekhaya. Uma ukhulele kwaZulu ungumZulu phaqa.
akakwazi ukuthuma ingane la ekhaya. Ubaba kuphela ovumeleka ukuthuma la ekhaya. Uthuma umama athuma ingane ngoba umama mncane kunezingane la ekhaya. Ingakho ngisho emsamo ukwazi kuyingane umama engayi. Kwabadala emsamo kuyingane ngoba ziyalingana nabantu bala ekhaya ingane. Izona ezikwazi ukuya emsamo umama akakwazi ugcina eziko. Angithi uyabona? So manje umama uyingane yendoda yokuqala efundisa izingane zendoda ukuthi umthetho wendoda uthini. Manje izingane zindala kunomama. Uma umZulu phaqa ukuqonda lokhu ukuthi umuntu omdala ekhaya ubaba babeze begiye ngayo leyo nto leyo bethi ubani omdala la ekhaya bethi ubaba. Bethi ubani omdala lapha ekhaya bethi ubaba. Angithi uyangizwa? Begiya ngaleyo nto leyo ngoba bayazi ukuthi ubaba kuphela onemvume yokuthuma la ekhaya. Nezingane zinayo imvume yokuthuma umama kubaba. Izingane zinayo imvume yokuthuma umama ngoba zindala kunomama la ekhaya. Ngoba ngisho yonke into ezidinga kubaba zikwazi ukuyiyela kubaba ngoba mdala ubaba la ekhaya. Zithumela umama. Okusho ukuthi umama uyisithunywa la ekhaya. Umama kusho ukuthi umama nje uyisithunywa la ekhaya. Nesalukazi futhi esigana umkhulu siyisithunywa la ekhaya. Kusho ukuthi izithunywa ziphethwe abantu besifazane izithunywa. Bese kuzoba khona izithunywa zamakhosi okuyibo kobaba ke manje. Lokho sikubiza ngebutho. Uma sesibuyele emoyeni sikubize sithi ibutho lithunywa inkosi ibutho. Alikho ibutho elingathunywa umnomzana noma elingathunywa ubaba. Kodwa inkosi kuphela ekwazi ukuthuma ubaba, ithuma insizwa, ithuma ibutho layo. Okay. Zithunywa zamakhosi ke lezo ezibizwa ngamabutho. Hayi lamabutho eniwakhandayo nini ezilwane nihambe nithatha amadolo ezimbuzi nihlanganise nigcobe nenze yonke leyo nto eniyenzayo. Nihlanganise namathambo ezilwane nazo zonke lezo zinto nemithi ekhulumayo. Hayi amabutho lawa ngikhuluma ngamabutho, mina ngikhuluma ngeinsizwa amabutho emvelo ayithunywa zamakhosi. So manje akukwazi ukuthi umama la ekhaya ingane bese zoba nedlozi elikhulu la ekhaya. Nix akukwazi, ngeke kuze kwenzeke. Angaziki intombazane engaganile ngoba ngisho udadewenu engamdala kangakanani kuwe. Mawusuganiwe wena la ekhaya unkosikazi wakho ufika bemdala kuye. Angamthuma ngendlela afuna ngayo ngoba mdala kuye. Uhamba igaba angayihambanga yena. Angithi uyangizwa? So manje angazi mina ukuthi ithathwapi lento yokuthi ingane umlanjwana inamandla ethonga lasekhaya konini. Kunento esuke imfihlo ongayiqondi uma uba namandla nokulungisa izinto kusebenza ithonga laka mama noma ucanga ukuthi ithonga laka mama elenza leyo nto leyo. Ubaba ngoba usuke enenkinga yokuthi wenza icala, idalwa zakubo zimxosha zithi hamba olanda le yambewu yethu kulo yamuzi. Uyena ofika ngenxaphephe busithe afika kuphi izinto ngoba ukomalume uyisebenzise wena komalume ukucima leli yacala lika baba. Manje thina suke singaqondi ukuthi emfihla kwalweni kukhona ubaba. Kuyikuthi ubaba ngoba ube yisigebengu, ube yinja, ube umgodoyi namathonga kubo kuleli ikhaya akakwazi ukuvela kuwe. Uzathume ngisho unina okugogo wakho ozala yena athi ngikucela mama ukuthi ngihambisele okuhle kuloya mntwana ukuze azokhula kahle kuleli ekhaya. Angabi nokuncikiseleka, ancikiselwe omalume nezingane zabo kuleli ekhaya. So manje ungazi uyitshene wena ukuthi ithonga lako malume likuphethe, isalukazi sako malume esikuphethe, kanti ugogo ozala ubaba wakho uyifihle ngogogo ozala uma wakho.
ngoba izalukazi zingena zijule emzini, ayikhuleki nokukhuleka. Manje indoda uma yonile emzini wendoda ayikwazi ngisho ukungena, icala layo lithethelwa ngaphandle. Ingakho sinenkomo yesidiki, inkomo yamanyala edliwela ngaphandle, ngoba usuke enza icala lo muntu la ekhaya, usuke enza icala. Manje kufanele ukuthi sihlale singamelaphi, sihlale singabelaphi, sikhulisane. Bengisafuna ukuzwa-ke kulena yesidalwa siphinde siyilungise futhi nayo, uma kodwa ufuna ukuthi siyilungise mfowakho uManga. Kodwa uma ungafuni ungangidedela mina ngihambe ngivale lo life, ngoba benguvulele yona le nkulumo esiyikhuluma manje. Ngivale lo life nami kwengikhululeke, ngoba ngiyavuka kusasa ngiyasebenza, abantu bazobe bengimele lapha, futhi ngizohamba ngemanzini, abantu bazobe bengimele bengikhombe emanzini, ngishone ey'ntabeni ngiyokwelapha abantu ngomlilo. Manje-ke ngiyacela mfokamtunga, ngiyacela mzala, ngoba ngizothi umzala wami, ngeke ngithi umalume, awulingani nomalume bami. Ngiyakucela-ke mzala wami, gazi lami, ungidedele ngihambe mina, ngoba ngiyafisa ukuthi sike sibe nesigungu, kungangeni abelashwa, kungangeni iziguli, kwakungene nje abelaphi bebodwa. Sihlale nje sidinga idudaba lokwelapha lesi sizwe lesi, ngoba sizolahleka uma sithi singabelaphi, igama lisihlanganisa lithi abelaphi labo, sibe singakhuluma ulimi lunye, sithi sinamandla ngokwehlukana. Awukwazi ukuba namandla ngokwehlukana, asikwazi ukuba namandla ngokwehlukana, siyalingana nje sonke kahle ngendlela okuyiyona. Kwehluka ukuthi thina sihlambulula kanjani inhlakanipho ezehla phezu kwethu emva kweinhlambuluko. Mina mzala wami sengihambe kakhulu ngeinhlambuluko, ingakho ngizwa ngikhuluma lolu limi engilikhulumayo nje ongeke laqondwa nanoma ubani. Mina angizwakali mangikhuluma, gazi lami, angizwakali okwangempela uma ngikhuluma, ngoba ngikhuluma into ngiyisheshise ngiyimemeze, agcina umuntu engasezwa naye ukuthi ngithini, agcina engasezwa, futhi ngiyijulise ngijule, ngoba ngisuke ngiyikhuluma mina ngiyitshela ukuthi isobala, kanti ngilahleke kakhulu. So manje bafowethu, ngiyacela-ke Mntungu Ambulance ukuthi niqhubeke kuyikuthi angazi ukuthi nibafundisa ini mina, kodwa-ke bafundiseni, niqhubeke nibafundisa abantu ukuze sikwazi ukuthi basinde abantu. Kodwa ngiyazi ukuthi ngelinye ilanga bayogcina enhlambulukweni. Akekho ngisho yedwa oyohamba uhambo olungafani nalolu esilwenzayo lweqiniso, akekho ngisho yedwa. Ngiyafisa futhi ukuthi ngathi bangabaningi abantu abanenhlambuluko eliqiniso, bahlambulula abantu ngeqiniso, babagcine behlambulukile, babalaphe ngeqiniso abantu, ukuze abantu beyokwazi ukuthi balapheke ezigulweni nezinkinga ezimi ngaphambi kokukhanya kwabo. Ngiyabonga Mntungu Ambulance, Mzilazi Amashobana, ube nobusuku obuhle mfowethu. Siyohlangana futhi nangelinye ilanga, kodwa ngiyafisa ukuthi ukuyimeme lezi inyanga kwesihlale phansi singabelaphi, kwesikhuluma ulimi labelaphi, singakhuluma ulimi lweziguli, ngoba iziguli zidinga ukwelashwa. Isuke ikhuluma ulimi lazo lodwa, singabadidi leziguli, singayididi okwangempela, kwesize lapha ngeqiniso. Ngiyabonga ukungipha lesi sikhathi mfokamtunga, sengiyahamba mina, ngiyahamba ngiyalishiya leli khaya. Ngila cash, hayi ngikho. Okay mfowethu, siyabonga.